Sanibona ngane zakwethu kusawumuntu uthi wakhuzwa lokudliwe ibhuna manje website idintombi mlaleli ngizocela ukuthi usubscribe kwi-channel ulike bese uyakhomenta. Ngane zakwethu inkulu ndaba ingumgube, uMgqube khona la abhodla khona noma la aveza khona iqiniso phakathi kwakhe noMgqumeni mayelana nokutalabhana kwabo ukuthi kahle kahle yena wayengezansi ngomtalabha kodwa awuyizwele nayo ividiyo. Hey, kwakunzima kakhulukazi okwebhova kwakunzima kakhulu ngoba angifuni uqamba amanga, ngifuna ukusho lokho leyansizwa leyana yayi-strong kakhulu yabo. So nje ukushalenjwa yiyona kimi kwakuyinto enzima kakhulu ngoba ngangazi ukuthi ngishalenjwe umbhembela ongagabile ngokuthi uzongidalapha nje kuphela, ogabela ngengoma emnandi nangephimbela imnandi, yonke into yakhe nje imnandi. Kodwa ke kwafika kulento kade ngiyisho ukuthi uma weyinsizwa waqhathwa kuyenzeka ubizwe insizwa obonayo ukuthi hayi kufanele ngikhulume nabafowethu ngibacela lo dede ngathi bengasheshe bomise, kodwa ke ngiyaya ngoba ngibizwa insizwa enye nami ngiyinsizwa. So ukutalabhana kwami nebhova kwakungeyona into eyayimnandi kimi.